Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngisacela kuwe-ke lana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke uyaqala ukungena kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ongakwenza-ke lapho ongangixhasa ngawo ngabe ukucindezela-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ey'shisa bhe ngikufakela zona-ke kulona-ke leli khasi-ke leli. Ukuze zingakuphutheli-ke lezo ndaba ongakwenza njengamanje, ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona-ke namhlanje-ke lana ngilethele-ke udaba-ke oludabukisayo-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke isihluku izolo ebusuku kudutshulwa kwabulawa abantu abangu-11 ezigamekweni ezahlukahlukene-ke laphana-ke e-KZN eThekwini. Izolo ebusuku kudutshulwe kwabulawa abantu abangu-8 badutshulwa ngabantu abangaziwa eMeadowlands eMzimhlophe ehostela-ke laphana-ke. Laba bantu-ke bashone bonke akukho ngisho noyedwa-ke okwazile-ke laphana-ke ukuthi-ke aphile-ke lana-ke. Kwaphinda-ke futhi-ke kwadutshulwa kwabulawa abantu abathathu nabo abadutshulwa ngabantu abangaziwa-ke laphana-ke eMawoti eNanda-ke. Nabo-ke laba-ke abathathu-ke badutshulwe bashona bonke, akukho ngisho noyedwa-ke okwazile-ke laphana-ke ukuthi-ke aphile-ke noma-ke uphuthunyiswe-ke esibhedlela-ke. Bashone-ke endaweni yesigameko ngenkathi-ke bedutshulwa-ke laphana. Amaphoyisa-ke abesefika-ke laphana-ke nabezimo zokuphepha-ke laphana-ke i-ambulensi-ke ama-ambulensi laphana-ke. Mina ngicela laphana kuma-comment section-ke fusha uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngayo-ke iNanda le evela-ke emaphepheni-ke iy'nsuku ey'landelana-ke ngokubulala kwabantu. Ubhale-ke laphana-ke kuma-comment section-ke usho uvo lwakho ukuthi wenze okulungile nje ungixhase ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi uqhubeke uthole ezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngizolokhu ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.